Ngiyaxolisa ukuthi ngikulindisa isikhathi eside. Bekusekhona ezinye zezinto ezimbalwa bengisebhizi ngazo. Kodwa-ke ngizame ngakho konke okusemandleni ukuthi ngiphenye ngale ndoda ewuZungu. Okay. Manje utholeni? Ngithole nje ukuthi le ndoda ewuZungu iyanquma, alifakwa libuya nodaka. Yindoda nje exhumene ney'nkabi. Ilokho kuphela okutholeni? Angakaqedi. Ngithole ukuthi ukuze abe nalamabhizinisi akanawo, babulala omunye usomabhizinisi bathi uNdumiso Ngwenya. And lento akayenzanga yedwa. Wayenza enomfowabo kaNdumiso ukhuleka neNgwenya. Nesinye nje isishoshovu bathi uMabaso. Yena-ke uDiabolos uqobo lwakhe. Uyabulala. And la madoda muke walandelana nawo, waba semva kwawo. Wazi ukuthi your days are numbered. Ngiyakuzwa Zitha mfowethu. Manje ngifuna ukubonga ukuthi lento oyenzile umsebenzi omkhulu kakhulu. Ngizokuthinta uma kukhona okunye engikudingayo. Isho-ke yini le ngaka enza ukuthi ungicela ukuthi angiphenye kabanzi ngalo somabhizinisi? Hayi uzokwazi isikhathi uma sesifanele. Ngizokuthinta. Ngikhuleka. Okay. Kulungile, usale kahle.